Sebelala obenyoni KwaNdengezi kulandela ukubulawa ngesihluku kwabantu abayisishiyagalolunye kulendawo ngempela-sonto, kanti ungqongqoshe wamaphoyisa uhambele lendawo wathembisa ukuthi bazosebenza ngokuzikhandla ukuthola abenzi bobubi. Baphawulile ababukeli ngalolu daba. Ngiyafisa ngathi bangafunyanwa ngoba bayabulala kakhulu. Izibewu KZN ayipheli iviki kungabulwanga umuntu olungareshwanga umuntu. Endimani sokubulala abantu abangaka ngiyasola ukuthi namapolisa anesandla kule nto lempi yase-KZN. Ithi mina abantu lapha batholakale bajeziswe umbuso ke uqaphelisise endaweni yokuthi ke bayatshintshe lamaphoyisa ngoba nawo lamaphoyisa sekasaba nokuthi azawusahlela lapha eNatal. Imsasa ziyanda iziganeko zokubulawa kwabantu. Ndicimba mna ngoku lifikile ithuba lobana ingaphelele nje ba umuntu wabanjwa kubekho izinto ezithi zenziwe ukuze siqiniseke noba abantu abenza into ezinje abaphinde babone emphakathini. Amaphoyisa asebenzile umsebenzi wawo. Into esefunakala ukuthi umuntu abe nonembeza, abe nobuntu, azi ukuthi umuntu ungumuntu ngabanye abantu. Amaphoyisa nje ithina emele sisebenzisane nawo sikwazi ukuthi sibuyele onembeza singabahlali. Singajabula kakhulu uma amaphoyisa ngakwazi ukushesha athole igilamkhuba ezenze isihluku ezingaka kubantu bengenze lutho. Kodwa ke ungqongqoshe kuzomela bezama ukusukuma njengoba babheka icele, ngoba amacala njengalana abantu bagcina begcwaneka la ngaphandle begijima ngaphandle ekubeni benze umonakalo babulala abantu singazi babulawelana abantu.